Hi there, Sanibonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Hi Bob. Sebengcinzile ko anti bak social media. Ongazi ukuthi woba no anti bak social media. So Uthando Nes'thembu kunabalandeli, abalandeli abanye nje nkosiyami ngathi sebethakathi. Ngiyadlala. Kunothi macele thimayeni, thimakhumalo, thimangwabe. Kodwa ke noma ekhona onke lama team nama group amakhosikazi ababumseleku siyawathanda onke mahle siyawahleba ke ngoba vela kwishow so thina ke aunt yithi ke labo bantu but mina ke angeni kuma team ningangifake nje because mina ngifuna ukuhleba ngendlela elinganayo yonke indawo bathi ko aunt ba social media angisho ukuthi hayibo kunosisi lapha ya kunosisi because sengine show ukuthi usisi kunosisi ophafayo uyawaphafa amakhosikazi kababumseleku lento ayifakayo efakayo lapha ebusweni yokuphafa i-makeup phela makeup artist cha uyayishaya into yakhe ngolimi la social media abanye bathi on point hayi wenza khona wenza yona into sibonile ku season 6 babuye ngenye level kwi makeup Next season 5, next season 4, because ama season engiwabukile kahle hle u4 no5 no6 ngoba ngoqalile. Cha u3 kuyaphansi angazi kodwa u1 ngiyawazi ukuthi wawunokushisa useason 1 no2 ngoba into engangithola la ku social media nami ngaleso sikhathi. Ayike ukwanda ngamagama ke vele hawu senifayini ukujwayela ukuthi into yami ngoba ngiyakhuluma nje manje ngasesifoni ngivele ngikhuluma engasaqedi bekuthiwa ke njengoba ngu-anti ohlebayo ke mina kuleli side elingapha lika social media angisho ukuthi usisi lo we makeup cha uyayenza into yakhe bahle omacele mayeni makhumalo mangwabe bayacwebezela bayakhazimula bonga umsebenzi kasisi sishayelwa usisi we makeup ihlombe mase kuthi lapha ke kumswenko mhlawumbe ongazi wanaka umswenko abaqokiswa umuntu oyedwa istylist siyabona ukuthi akufani ngoba lezi ngubo mawuyibheka ziyabonakala ukuthi aziphumi kumuntu oyedwa ingakho nje umakhumala hambe agqame kakhulu ngoba ngathi la ithola khona ezakhe bamenzela ukuthi zihluke kanti ngapha umayeni uyazidayisa vele ingubo ongenzeka ukuthi isikhathi esiningi ingubo ayigqokayo zimfanela futhi ingubo lezi azidayisayo umaceleke okwenza ukuthi ngingazi ngomamkhulu ukuthi ingubo zakhe izenziwe ubani umamkhulu ku social media mncane ngibona ukuthi shuthi nje akathandi indaba yodumo ngoba hayi kukancane umamkhulu angazi abantwana noma bathanda ukwenzela umamkhulu social media page noma i-account enkulu because uma ngwabe ngiyakwazi ugcine ngibonile ukuthi ingubo yakhe yenziwe ubani because lokho uyakuveza mayefakile izithombe zakhe ku social media so umamkhulu kune-page nje elilodwa ku Facebook ngenxa yokuthi ke vele i-page leli lihamba nomoya wothando nesithembu ngigcine ngalinaki kanti manje kube bekuzoba ngapha ku Instagram besokwazi ukuthi umuntu ozivezela nje umamkhulu eyihlekela kumnandi umamkhulu nezingubo zakhe umamkhulu eyikhiphile into efana naleyo kanti manje ngapha ku Facebook ilela page eliphusha nje umoya wokuthi uthando nesithembu umamkhulu ubaphethe umamkhulu isithembe sakhe manje uyabona nje angeke vele kuhlezi walandela lokho ugcine sekubhora kanti manje masibabuka ku Instagram sibukela umakhumalo sibuka umakhumalo nemswenko yakhe sibuka umakhumalo emuhle nento entsha mhlambe nomsebenzi omusha nethuba elihle kuze sizokwazi ukusihalala kanjalo masibuka umangwabe kwi page lakhe sibuka umangwabe nezinye izinto ezintsha noma yeni umamkhulu ke akekho ku Instagram ngingasho ukuthi hayibo kufanele ngoba vele u social media wona uyabheda ungcono